Wayengenza ukuthi nginibile namukele kuzo zonke indawo la kuzofuna khona le video igama nami ngumsezi aka inkosi admin. Uma uqala ngale kule channel awuntshela isikhathi ucinezele usubscribe uthola zonke izinto engiyipostayo kule channel to ehamba phambili and kwaphela ungilandele enkundleni zokuxhumana uthi ke msize SA noma ke news SA uzokwazi ukuthi uthole mina njengoba nginjalo. I-IFPC inikeza amaphoyisa amahora kangu-72 ukuthi ke noma ke abahambe futhi abophe ke ababulale benduna yesilo ke udokotela Khumalo. Uhlala kweqembu esifundazweni uThami Ntuli utheke isimo ke sokungahlonishwa komthetho esikhona esifundazweni sethu nasezweni lonke asisakwazi ke ukubhekezelelwa uyinganza kwethu, kanti abantu ke bakhuluma ke izinto eziningi einkundleni zokuxhumana uyinganza kwethu uLebohange Dangazela uthi ke baphi laba batheke ngamane ekuchitheka igazi aqale ke ngabo uyinganza kwethu. Sithembiso kumbe uthi ke 72 hours wenganza kwethu, kanti ke uNtobeko Zungu uthi kodwa kumkhondo uqala la okuhambe khona inyamazane sinoma ke sinayo umuntu owathi ke kungamane echitheka igazi aqale kube nguye ke abe noma kabe kube umsolo number 1 then ke ayisomncane noma ke uyisomncane usengalandela ke bese bethi ke uboyimo le futhi kodwa amaphoyisa noma ke enayo ke ihlukahlulwa yini ukubopha uSmart athe uyena ke owathi ke kochitheka igazi lachitheka ngempela uyinganza ukuthi imbono ke yabalali akusithi ke uyinganza ukuthi sikhuluma lezi, kanti ke uSikhokho Zondo uthi ke ezweni labaphenyi into ke noma kisobala angithi ke bathanda ukubhala ke mahala ungaze ufunga ukuthi ufungela ke wayesebiza ke lenye igama engenamnini umthetho wase South Africa ke lo, kanti ke uphindi uthi amaphoyisa ehluleka nasecaleni lika Senzo Meyiwa okay lo abanika ke wayesekhuluma kunye wayesethi ke bavala phansi soze ke laqhubeka icala, kanti ke nawo amaphoyisa benoRamaphosa bayazi noma ke bayazivuna izigebengu. Mina ke sengifisa ukuthi ngizwe umbono wakho lapha emakhaya uthi wena ucabangani ngale daba. Hlala lapha kwi-comment section, mina sengiphela kanje.